Tada salbonani KwaZulu-Natali sithi abusheni South Africa asijwayeleke ukuthola uMnyango omkhulu uMnyango kaNational yabona uthola ke abantu abakhulu kuthiwa uDG yabo lento mawuthi nje DG igama eli serious kakhulu awulisho nje noma ukuphi igama eli serious kodwa ngale kokuchitha isikhathi ake ngibingelele ku DG wethu osiphethe nje sonke eSouth Africa kwacishe kwaqondana ngoba naye udokotela uSandile la ke KwaZulu-Natal siphethe udokotela oSandile naka National siphethe udokotela oSandile manje zimnandi ke lezi zinto ukuthi ke yena uwakabuthelezi shenge nqingelele siyakubingelela ohlelweni lethu lakwaZulu-Natal. No, ngibingelele baba Maphisa ngibingelele nakumsindazwe nakubo bonke abakhona naba kanye nabasibukayo nabasilalelayo emakhaya. Siyibonge kakhulu ke na ngobe seshithi sinanomsindazo naye soxoxa ke naye kodwa nje somnika ithulela ukuthi abingelele kwamanje kuzothi mase kufika isikhathi usixoxe naye bese siyangena sixoxa nomsindazo. Sibingelele Maphisa kuwena, sibingelele ku DG, sibingelele nakubalaleli ekhaya nalabo abasibukeleyo. Yabona ke insizwe ezigcoba ishiya leli uyazi mawukhuluma nawe uyasindelwa nje uze ungakhona itsho libeke ekhanda. Absolutely. Sithathe lethuba sibuke ke DG ukuthi ngempela usivakashele KwaZulu-Natal kodwa ngiyazi njoba nila ungathatha ngokuthi nje into ethi health nje South Africa yonke namhlanje ila KwaZulu-Natal kodwa mhlambe kungasiza ukuthi usibeke esithombeni ukuthi ke kwenziwani KwaZulu-Natal namhlanje. Ngibonge mfoka Maphisa namhlanje usuku lokugcina lwale nkonfa le edila kahle kakhulu nesandulela ngculazi kanye nengculazi uqobo lwayo. And okukhulu kakhulu ukuthi le conference lesigcine kuba nayo ngaphambi ukuthi sihlaselwe uCovid ngo2019 ukuthi sihlangane so okokuqala sihlangana emva kwalesi simo sike sabhekana naso ilapha suke sihlangane sonke ke nje abantu ababamba iqhaza ekulwisene nalesifo so iqale ngolwesibili ngoba iphela namhlanje ivalwa uNgqongqoshe usuke kulalelwa nje oso science kulalelwa abantu bemphakathi kulalela abantu abelapha ngendabuko abantu abaphila negciwane iCivil Society bonke nje abantu ababambele so nje kuzohlangana kubonakala ukuthi ngempela sesikuphi lapha sesikhona siyakwazi nokuqhubeka siye phambili ukuze sikwazi ukuthi sigcine siqede nya ngale nkinga leli gciwane leli okudala silwisana neSouth Africa. Kumnandi ke ukuthola ukuthi ngempela kanti sila eThekwini inkulu indaba yenzeka. Abanye bazoyibuza ukuthi ke ubani uDJ? Uma kuthi uDJ, umuntu uDJ nje usukenzana eSouth Africa. Nosibeka nasesithombeni eyakuphi nalensizwa yakabuthelezi. Ngoba phela omunye uzoyibuza ekhaya ukuthi yini uDJ yabona izinto enyakazisa igazi. Ubani uDJ? uDG ngiqala ukuthi uDG ngokwezulu umqondisi jikelele uMnyango yonke iminyango inomqondisi jikelele shuthi uMnyango ufike kube noNgqongqoshe okuyena oyipolitical head bese kuthi lokho esithi ke uyena ophethe uMnyango ngokweadministration kusho ukuthi nje yonke into ibuzwa kuyena ngoba uyazi ukuthi oNgqongqoshe nabo ngokwabo ukuphatha uMnyango ngokwepolitiki bese kuthi ke yonke into ephathelene ukuthi uMnyango uphethwe uhamba kanjani imali iphethwe kahle abantu baqashiwe ngendlela efanelekile bese kuba umsebenzi kaDG ke lo bayibathi ngesilungu accounting office ingakho nje ukuthi makunenkinga ikhanda kumele lisuke lishawe ngisho bekuthiwa kwenzeke kuphi ikhanda lishawayo elika Director General kuwo wonke uMnyango so wona umsebenzi kaDirector General uSandile Buthelezi uzalwe la eShowe eMlalazi la nje umasipala wami uMlalazi King Cetshwayo district kodwa uphethe umhlaba wonke waseSouth Africa awasibancanyane eShowe no zimnandi ke lezi ndawo esizwayo yiziphi ke ezinye izinto ezingabhaka ukuthi ekuyizona ke enibone ngathi kuziphawulwe kakhulu la ngaphakathi enkonfeni umgomo wokuqala ukuthi sibavikela kanjani abantu ukuthi bangalithola igciwane siyasakhuluma ke kuqala kusetshenziswa indlela eziningi zokuthi kwenzeke so besibuka ukuthi siyawazi nokufinyelela lapha esinokufinyelela khona ikakhulukazi kule genge esencane kakhulu laba baku age of 15 to 24 okuyiba isivambe ukufocus kubo kakhulu siyabona ukuthi noma sizamile kodwa asifiki lapha esifina ukuthi sifikele khona ngoba masibuka nje kuba abancane especially abesifazane abaneminyaka e15 kumashumi amabili nane sisabona ukuthi eSouth Africa yonke sakwazi ukuthi ngesonto bangaphezulu kwenkulungwane ngathi nje inkulungwane namakhulu amathathu uma sibuka inamba ngokwama model lawo esiwasebenzisayo abasatholayo ngiyazi ukuthi khona sisuka kude ngoba uyazi nomsindazo sike saba ku 2000 ngesonto kodwa manje sesu 1300 kuseyinamba enkulu kakhulu leyo so lokho sibona ukuthi
akuhambe ngendlela esifisa ngayo mhlawumbe umlayezo wethu awufiki indlela umele ufike kuyo lokho masizohlala nje sizokhuluma lokho ukuthi ufika kanjani ke ungafika umlayezo yini abantu bangafuni ukusebenzisa zonke abaziningi indlela ezahlukene zokuvikela lokho kwesibili esisebenze ngakho kakhulu ukuthi ke kunemgomo noma imiqathango esinikezwe inhlangano lesana nesifo sona lesi sesandulela ngculaza ku emhlabeni wonke okuthiwa i-UNAIDS ukuthi okungenani wonke amazwe kumele azame ukuthi kubantu abayikhulu okungenani abawu-95 kusho ukuthi amashumi ayishaga lolunye nanhlanu kumele bazazi ukuthi baphila nalo leli gciwane bese ukuthi labo ke mabezazi ongenani abawu-95 nabo kumele ke sibathathe sibanikeze imishanguzo kusho ukuthi bese sithi labo ke futhi abadla imishanguzo abawu-95 ekhulwini kumele uma umtesta ungalitholi sanhlobo egazini kusho ukuthi abe virally suppressed bese sobheka ukuthi sikuphi njengezwe ke sathola ukuthi hey asikafiki kahle ikakhulukazi kulo yesibili u95 wesibili kubantu asebezazi kodwa manje abangagingi imishanguzo kumele sibe ku95 kodwa nje manje siphathe kwa77 no 78 of actually 77 of 1000 so sifuna ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi usuzazi kodwa manje ungatholi ngoba phela mahlezi la akusekho umuntu nje kumele ngabe uyagula noma ashone ngesifo sengculaza kumele ngabe akusenzeki nje so akumele kube khona isibhedlela kodwa manje khona abantu kuthola ufika umuntu eseqhutshwa ngebhala kanti akumele nje kwenzeke lokho uphila ungazi uyohlanganisa iminyaka oyithandayo abantu abadala abakuphe yona kini so bese lezo zinto kuningi ke konke mhlawumbe nomsebenzi uzobeka kodwa besibuka lokho ukuthi ke sibasindisa kanjani abantu sibavikeleke bese sithi futhi ngisho ngabe kuthi unalo igciwane usengaphila nje njani noma ubani uphila impilo yakho nje uma ulandela imigomo ethile mhlambe ke okunye umuntu angathanda ukuthi akubheke nithe manje liqala lenkomfa kodwa kwathi nje osukwini ningakayiqali naqala ngenkomfa ye-TB lokho kubangwe yini mhlambe ngoba khona nokuqamela nokhona noma kwenziwe yini kodwa ke niqale ngenkomfa ye-TB awusibeke kancane kuyona inkomfa ye-TB sense ukuthi amawele lawa okusempeleni isikhathi esiningi abantu abanesandulela ngculaza into kuyona ebabulala ngqo i-TB so sazi ukuthi uma singase sishaya i-TB and cabanga ke i-TB yelapheka ngishabe kuthi unesandulela ngculaza ngishaba unaso kodwa siseyinkinga i-TB idonse iminyaka eminingi kuyona ebulala abantu kakhulu ize yathi ukudlulwa i-COVID nje manje ngoba kade kuyisikhathi se-COVID now isifo selaphekayo uma sitholakele akumele ngabe sibulala abantu so ingakho ke sitheke kumele sihlanganise sixoxe nge-TB ikakhulukazi kule nkomfa ye-TB besibuka izinto nje ezimbalwa okokuqala besibuka ukuthi i-TB enye indawo enenkinga ye-TB kakhulu indesithi zimayini abantu abasebenza emayini and siyazi ukuthi thina ikakhulukazi nje la KwaZulu-Natali nase Eastern Cape bathi ngesilungu singama labor sending areas kusho ukuthi ibhasi la kwaTepa mina ngikhule ngangilazi la lifika lezofuna abafowethu bambe baye kwaTepa bathola iTB umuntu mebuya neTB emayini ubuya nayo uza nayo lapha emakhaya gcina ya spread lapha abaphuza bayaphuza bahlezi bonke so uma singayitreat emayini inkinga okwesibili bese kubuka ukuthi sisebenzisana kanjani nezinhlaka zomphakathi ngoba iTB ifuna ukuthi kube ne-activism sebenzisana kakhulu ne-civil society ukuthi how do we get the message, get the people sibathole sibafake ku-treatment mase simfakele ku-treatment umuntu ayidle azayiqede okwesithathu bese sithi ake sibuke ukuthi i-private sector enye inkinga esike saba nayo kakhulu ukwelapheka kwabantu ezibhedlela ezezimele ze-TB ukuthi bekukhona indlela ukuthi abahambe sane ngendlela ongabe silapha ngayo uthola ukuthi gcine abanye ba try izinto imithi mhlawumbe esingayisebenzisi uthola ukuthi bese abantu mhlawumbe bethole MDR-TB lapho so besihlangane nabo ke nje sisilanda lezo nhlanga sebenzisana nazo sibone usenza kanjani okugcina besithi ake sibuke iziphi indlela ezintsha sezikhona esingathi nazo i-TB silulile isikhathi manje sokuthi uyokwenza i-x-ray uyothatha isikhwehlela kumele manje sithatha umchamo sicheck i-TB phimsamathe sicheck i-TB so ama new innovations but nanemshanguzo yazi ukuthi uyakhumbula ukuthi mifika la ngenhlahla ngaleso sikhathi ngeke ngaphatha i-TB lesifundazwe ngesikhathi itholakala le-TB lenengelapheki okuthiwa XDR-TB ngangi responsible siyithole emsinga suku ngangi chief director kulesifundazwe ngaleso sikhathi chief director
yeah absolutely so ngesikhathi kwenzeka lapho ubuwazi ukuthi umuntu umetholele ene-XDR-TB ubevalelwa for 24 months. Lo 24 months abanye bebethola imjovo. Kulo mjovo bagcina umuntu ubedecide ukuthi ngoba le mjovo benza bangakwazi bagcina bengezwe emadlebeni i-deafness. Kodwa ngokushintsha kwezinto sesikwazile ukuthi sithola amaphilisi amasha obetakwini namanye enza ukuthi akasajova umuntu futhi akusadinga uhlale for 24 months. Sesikwazi ukulapha emphakathini nje mhlawumbe sekuba 2 months udle emphakathini hayi ukuthi uyovalelwa eKing George uzokhumbula futhi bamaphisi ukuthi size sakha ibhedlela ezithile la ku province esayidila nje neTB le engelapheki sayivula esinye silapha eCatherine Booth esinye sasivula lesibhedlela le esile eManguzi sayivula nje ePort Shepstone eMachisini kodwa manje asayisebenzisi kakhulu awusadinga ukuthi sikuvalele manje so besibuka lezo zinto ke ukuthi umuntu ngisho na iTB kumele senze kube lula ukuthi elapheke ayiqede imithi siqhamule ukuthi umuntu uzodla for 24 months sikwazi ukulapha nje ezinyangeni ezincane ukuthi ukwazi ukuthi so ilokho bese kuhlanganisa ukuthi kukwenzakala kunama outbreaks aningana akhona nje manje sizule ngecholera ize noma la KwaZulu-Natali isasaba izifo zinakho ukusaba saba nje but ziningi khona ozagiga sizule nangogonqogonqo kukhona mhlambe enakho nanokuthi ungasitshela zikuphi lezi zinto mawunayilandelela njengoba phela nisemhlabeni wonke jikelele South Africa yeah no kunjalo enye into esesiyibonile ke leyo futhi siyibonise ngokuthi mhlambe kuke kwaba khona icampaign ekhona ye anti vaccination noma yaqala ngeCovid kodwa kwase kuthi manje yonke imigomo abantu sebasayihambisa ingane eziyogoma sesiqala ukubona lezi zifo ebesikade sagcina ukuyibona eseyiqala uyibuya noma kungezona zonke ezisemgomeni for example uzagiga awuyona iparty ye API program siyawazi ukuthi ovela ukuvuvukala ihlathi kuthi uhambe esibayeni ushaye bese ku right and futhi awuhluphi kodwa isimungumungwane siyagonyelwa so siqala iprogram sakhuluma nawo wonke ama provinces saqala ukuthi sigome kakhulu ukuthi bahambise ingane ziyothola leyo mgomo then bekuyona bese kuba ugongqogonqo lokho kuthi pertussis besina kakhulu bingekho kodwa futhi nawo lesifundazwe sekhule eWestern Cape nakhona ke futhi yona iparty program ye EPI yomgomo ithiwa i-DTP ivaccine yakhona ukuthi kwazi ukuthi igonywe icholera ke ayikaze sihluphe la cholera yasigcina usihlupha la ngo2000 ngangisasebenza la saba nayo cholera outbreak lapha sadila nayo manje isiqale manje ngoba ibuya manje iqale kakhulu eGoli iqale ngoFebruary saba nabantu ababili ababesuka eMalawi awungiqale ngisho nje ukuthi there is a big cholera kwiSADC malaria Zambia Zimbabwe wonke lawo so kwathola osisi bakade babemngcwabeni ngebhasi bayidipsuloti sathola ukuthi baba necholera kwagcina yasuka lapho baba sekuruleni eIsrand from ekuruleni kwaba iCity of Johannesburg kwangathi kuyathula kuthe ke siyazi ke cholera ithelelana kakhulu ngokuthi abantu mayekade mhlambe eyolahla iqanda lenjelwane nithi indleke mhlawumbe angagezi izandla ngingagezanga izandla mase ngikuxhawulile nje la ungagezi nawe usiyothatha iapple uyadla sekusukile so sithi ke abantu ukugeza izandla kakhulu amanzi abantu abawasebenzisa kube khona indlela mhlawumbe bawabilise benze ini kodwa le isihluphe imisuka lapha eGoli kuthe ke kuthe maqala uMay yavele yaya eNgwathe engwatheke isefezile Dabi seFree State endaweni yaseParis naseFredefort lapho sakwavela khona ama cases sathola ukuthi kunabantu at least abawu 8 abagulile babebone ezibhedlela ezimbili eseParis nesebotumele eseKroonstad mayiqeda lapho phithi sesathi sihuba leyo sifaka indlela yaqhuma eHammanskraal umudlula nePitoli uphume ngazothi uye eLimpopo nakhona yona icase yokuqala esiyitholile lapho yavela ngomhla ka12 kuMay kwakuyiphoyisa eHammanskraal edume ngento eyodwa umungazi amaphoyisa kune college lamaphoyisa amaphoyisa amaningi atrainwa lapha ecollege eHammanskraal kwakunepolisi eyasuka eLimpopo kade lize eKhosini laphana ilona lokuqala elavela lahamba lobona esibhedlela kuthiwa iWellmed private laphana laqeda lapho elagula emva lokho yavele yaqhuma eHammanskraal yonke phuma kwavele wabona nje ngomhla ka19 silala u19 2021 isibhedlela sasingasakwazi ukunyakaza lapha eJubilee isibhedlela silapha kuthiwa iJubilee sesibona abantu aba more than 50 abakhishwa isisu cholera ke ibulala ngento eyodwa uvele
khishwe isisu uphelelwa amanzi sekuphelile so kumele sijake nje ukuthi siya rehydrate siyazi ke ukuthi kune solution ekwazi ukuyenza ngisho ekhaya uthatha litha amanzi ufaka ama teaspoon awu80 kamini kashukela no half kasawoti uphuze bese sibedlela sikwenza lokho mawubheda kakhulu bese sikufaka idrip ukuthi sikwenze njalo yaphusha ke lapha nje saphoqele ukuthi sivule isibedlela kesithi field hospital ngoba abantu bebegcwala kakhulu and sivule kanjani ifield hospital ingoba bese kuba umuntu ufika esibedlela sesimkhiphe kakhulu manje sasidada ke sithi isibedlela kubantu safunda kunini safunda kunini thina senshayile so sathatha savula we call it a treatment cholera unit laphana eKanana samisa amatende sayifilda sabibanga imbhede safaka onesi awungempela kwaqala kwehla ke sawelokhu ke kodwa sabe sisebenza kakhulu noMnyango lona wamanzi nomasipala waseTswana kuyibona sithi ama water authorities ukuthi ba check ukuthi kahle kwenzakalani noma sicingileke kodwa ilapho so kodwa angisho nje ukuthi hayi seku right manje kuhamba kahle no ngisebenzise lokho kwaZulu-Natal isibhedlela kubantu kuzolunga konke futhi nibatshele bengalishintshi igama mase bakubiza ngesibhedlela basacela enyanyeni kuyinto ehamba nje nobunyanya obuthile kodwa kokugcina nje ngingakusho kakhulu masibeke umphakathi umuntu mezwa ekhishwa isiso ephalaza engathi uphelele angalindi amele nje aye eclinic eliseduze ukuze lokho into esiyenzile manje ngoba ngabe sengibiza umhlangano ophuthumayo nawe zonke inhloko bonke oshabalala ngabe eSenturion ngabiza isikhungo lesi sezifeyithathelwa nayo batshela ukuthi umuntu ofika ne-diarrhea manje noma ngabe ukuphi mtreatheni njenge-cholera ningaze nilinde ukuthi sekubuya imphumela ngoba kuzoba sekulate makufika lapho so besenza lokho nokuthi babone ukuthi ku right kodwa ayise right kakhulu mhlonishwa thuba elifana naleli kithi wesasijabulela ngempela sicela ukukhulula njengamanje basiyazi isikhathi ngekho uyaphila amahle yebo ngaphila njani wangena kahle ke sesiyakuzwa kahle kakhulu amahle siyaphila ukuthini kwakho uPaula amahle okuPaula ngabe ngiyokunyanga mayelana namathuba ekhwapheni dalwa yini mhlawumbe ngabe noma awuzwakali kahle amahle ngiyezwe ekhwapheni uthi mawunomakhwapheni kwenzakalani mawunamathumba amathumba ekhwapheni uthi ngabe kubangwa yini ngithi ubengithi ngobe kubangwa yini hayi bengithi lapho ubuza ngomakhwapheni ngiyazi phela siwuMnyango siyadila nezinto eziningi kakhulu ufuna nje lokho kuphela sizokuphendula emoyeni ke mntanami cha angithathele ithuba ngisalise ngi-introduce nawe uNgqongqoshe wethu sesizwile ku-national ade efika la wafaka izincomo eziningi uNgqongqoshe ungakafiki ngiyazi nje bathi sebekopela into eziningi la kuwe bathi sebethathe ngisho isibhedlela kubantu bathatha yini bathi kuyikholera nje sebeyinciphisile ngoba bathathele isibhedlela kubantu basisa kubantu lapha yabebuka la KwaZulu-Natal awusibingelele Ngqongqoshe siyabingelela Ntokozo sibingelele kubabukele emakhaya sibingelele nakubalalele emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu ngiyabingelela noDokotela uButhelezi uShenge esehambile siyabonga kakhulu ukuthi abe nathi ngiyabingelela naku co-chair usihlalo lo we civil society aphinda be uco-chair we provincial council on AIDS ku province yaKwaZulu-Natal siyabonga kakhulu ukuthi ube nathi msindazo absolutely cha uDokotela ube sesikhele phezulu ukuthi ke senzani la namhlanje kodwa kuhlala kuyintokozo ukuzwa nangawe Ngqongqoshe ukuthi kwenzakalani ngempela la i-ICC namhlanje ufuna izwe liqinile nelithambile kodwa lela lithambile kakhulu ngesimzame nangu umlando lapha kwaNongoma uthi umlando Zulu kwaNongoma Makeba yebo njani siyaphila sithuli singezwa kuwe siyaphila umlando Zulu ngalo sakazelwa absolutely sokubuza la abantu abaningi mhlawumbe sokuthi abakwazi ukungena kahle egungeni la bangathola khona imishanguzo yabo yes so mhlawumbe ukhona nemhlawumbe indlela uMnyango mhlawumbe nayo yokuthi mhlawumbe bayithola okay uyindlela nje ukuthi ukuthi angifinyeleli kalula ukulanda imithi lesiphila nayo esifuna siyisebenzise ikhona indlela eninayo Ngqongqoshe yokusondezela imithi kubantu udadewethu lo obuza ukuthi uma ngabe ithumba unalo lenziwa yini noma lilashwa kanjani mina ngifuna ukuqala ngokuthi asiyeke lento
yokufuna ukuthola information koza kwethu yabona sixoxelane nje ukuthi hayi nginesifo esinjena ngibona ngathi senziwa ukuthi nomunye athi nginesifo esinjena ngibona ngathi senziwa ukuthi ifana nalento yokuthi uma ngabe ugula ungene ku Google simbiza ngo Dr Google nginodadewethu ke mina Msindazi ongilamayo ayikho into angayitholi lapha ku Dr Google ngisho igama umbuzo kuba igama lakho uthi Google absolutely bese uDr Google aqhamuke nezinto ezinkulu kwesinye isikhathi ezithusa kakhulu ngoba kuyondodela ngempela phela into lapha nje information so engikushoyo ukuthi siyacela kubantu bakithi nakhona nje into oyidingayo sondela eMnyangweni wezeMpilo nakhona ukubonayo kuwena sondela eclinic so that uzothola information okuyiyona yona kodwa ke ngoba udadewethu ubuzile ukuthi ithumba lenziwa yini kuye ngomuntu nomuntu ngoba kwesinye isikhathi bayabheka ukuthi for instance na ubuza ngelise khwapheni ngiyaye kubuzwe kwesinye isikhathi ukuthi ubusebenzisa yini roll on ubusebenzisa yipi khona umuntu oyishare naye nakho konke lokho ngoba kuyenzeka ukuthi infection ithathelana usebenzisa roll on yomuntu kanti ube ne-infection ibisingena kuwena kwesinye isikhathi kuba ukuthi uya reactor ku medication ethize so kubalekile ukuthi nangabe unesifo nje noma ukugula okuthize usondele emtholampilo because emtholampilo bazokwazi ukuthi bakwazi ukwelapha absolutely ngendlela okuyiyona yona kodwa ke ngoba siyabona ukuthi kusho ukuthi lukhona udaba okufuna selixoxe ukuthi ngeviki elilandelayo noma emavikini alandelayo ufuna simthole udokotela ozokhuluma ngendaba yamathumba nje general akhulume in detail ngawo ngoba phela le show yethu Msindazwe iyishow ehambisa information iyishow yokuthi abantu bakithi uma bethi sicelani sixoxele ngalokho sikwazi ukuletha udokotela simsondeze eduze ozokhuluma ngelanguage esizayo so ngiyabona ke ukuthi lapha udadewethu wasempendlu useyasitshela ukuthi uyacela sixoxe indaba yokuthi yini ithumba lilapheka kanjani kwenzakala kufika kanjani ukuthi uzube nayo and inkinga yethumba ekhwapheni ngqongqoshe ukuthi awukwazi nokuhleka uma umhlekisa umuntu uyangithula akuhlekeki nangethi amaphilisi niyawasondezana kwaNongoma no siyabonga umageba lapha kaNongoma ubuza umbuzo omuhle kakhulu sinohlelo eMnyangweni wezeMpilo obuza ngokuthi CCMDD absolutely izwe lonke kodwa thina kwi-province ngoba Msindazwe sibona ukuthi abantu abadala noma abanye abantu kwesinye isikhathi baye badideke uma sithi CCMDD saye saxoxa nje sinontokozo nomama omunye kudala eminyakeni emibili emithathu sabuza ukuthi awu ubhalisile nje lapha kwi-CCMDD lapho uzothola khona amaphilisi wasibuza umama ukuthi kodwa mntanami ngiyofika kanjani eDandi sabuza ukuthi eDandi kwenziwane eDandi manje wathi ngani yami uthe angiyedandi nje ngiyolanda amaphilisi CCMDD so sasiyabona ukuthi cha ngesilishintshe igama ngokomthetho kodwa ebantwini bakithi abazi abantu bakithi ukuthi sinohlelo silibiza ngokuthi ikhemisi eduze nawe ilona hlelo lwethu ke olikusondezela amaphilisi ziningi ke indlela zokungena kulelo hlelo lolo amaphilisi uyakwazi ukuthi ufike ubhalise eclinic uma ngabe nje uhlala udla amaphilisi chronic medication uyabhalisa eclinic ziningana ke indlela zokuthi uwathole ngekhemisi eduze nawe yokuqala eyokuthi ubuke endaweni yangakini ukuthi ikhona yini center noma indawo ongakwazi ukuthi walande khona ngoba siyabhalisa abantu sibabeke khona sikhuluma lana ngeindawo ezifana namasonto ama war rooms nazo zonke lezo zinto ngoba into elula ngalokho ukuthi awudingi nokuthi uzulinde esibhedlela isikhathi eside noma ulinde eclinic isikhathi eside uyafika nje bakuthumela imessage kuthiwa amaphilisi akho ase-ready uhamba uyowalanda kusuke khona umuntu osizayo lapho ozokusiza ngokunika amaphilisi uhamba uye ekhaya 5 minutes 10 minutes tops usuphumile yenye indlela leyo yokuthi sisondeze amaphilisi eduze enye indlela bakhona abantu esaziyo ukuthi abakwazi ukuhamba abakwazi ukuphuma emakhaya ngenxa yezingqinamba ezihlukahlukene siyayisithi ke onompilo abanye abakwazi ukuthi basihambisele amaphilisi kulabo so nawe nangabe ukhona unompilo oseduze nawe okwazi ukusebenzisana naye mcela ukuthi uyacela ukubhaliswa kulolu hlelo lokuthi onompilo banisondezele abakusondezele amaphilisi ekhaya ngoba kuyaye kubukeke isimo sempilo somuntu ukuthi uyakwazi ukuhamba uma engakwazi kwenzeka kanjani
ukuthi azafike then noMpilo bakwazi ukuthi bafike bawalethe lawo maphilisi. Siqala olunye uhlelo ke manje noma siqala izinhlelo ezimbili. Eyokuqala eleli lamabhayisikili ukuthi sithatha amabhayisikili siwahambe sicela sithola umuntu ahambe ngebhayisikili ahambe sidilivela imithi emakhaya. Sikutholile kwezinye indawo kuyasebenza kwezinye indawo akukasebenzi kahle hle. So uhlelo sisaliqalile ke lokho sisalibheka nje salibukisisa lifana nalo hlelo nakuthiwa uyapilot usukusabuka ukuthi yasebenza yini lento engizoyenza noma khona lapho engifuna ngilungise khona. Ngizwile bethi ngathi liyasebenza futhi khona edandi. Ngishuthi idandi lelo kancane kancane iyavela. Idandi nephilisi iyahlangana. So sinalelo hlelo ke sesiliqalile sifuna ukulibona ukuthi luyasebenza. Uma lisebenza sizolisebenzisa iprovince yonke. Olunye uhlelo lesine elokuthi sifake imshini eduze kweclinic esibiza ngokuthi ama pill box. Lapho uma ngabe amaphilisi akho esefikile uyathunyelelwa iSMS enepin ufike nje eboxini lingaphandle ufake ipin yakho amaphilisi akho aphume. Angikusho ke futhi ukuthi akusiwo wonke amaclinic ethu anawo lawo ma box lawo okwamanje. Nakhona sisabufuna ukubona ukuthi mangaki sesinama box awu 47 meaning ama clinic awu 47 anawo. So siyaqhubeka ke siyazama ukubona ukuthi isiphi ezinye indawo ezidingayo. Okugcina uyakwazi ukuthi ube nomuntu wakini omthembayo ozoba responsible for ukukulandela amaphilisi uma wena ungakwazi ukuthi ufike simbiza ngokuthi i designated relative. So nalokho siyakwenza senzela njalo ukuthi kungabi khona umuntu othi angisawathathanga amaphilisi ami ngoba angikwazanga ukufika angisakwazi ukuhamba indlela yinde konke lokho. So sikunikeza ama options onke lawa esiwabalayo. No sikhumisa umlalelo sekhathi igama lohlelo i-KZNHealthChatDotGov.za. Shabkhoma namhlanje la i-ICC kwinkomfa esihleli phekwayo njengamanje ekhulumisa ke igciwane lengculazi kanye nesandulela sayo. Njengoba nizwa kuNgqongqoshe kade sibekela kahle kakhulu ke kwenzakaleni khona la inkonference Ngqongqoshe nitheni livula uhlelo sezwa kukhulunywa ke izinhlaka ezihlukahlukene nokufaka nohlaka lolu laba odadewethu abalapha ya emgaqweni. Ngibonile ngathi bezikhona nezinsizwa kodwa nakhona la abalapha emgaqweni kubizwa ngoba bayadayisa. Angilazi igama elikahle okuyilona sisazolithola kodwa ngokuhamba kwesikhathi bayadayisa. Kuthiwa badayisa lapha emgaqweni. Ayo ke bebefikile bezoyikhulumela bengazi nani ukuthi banana union ebakhulumela uyachaza usisi ukuthi benza kahle kanjani mabe benikwe ithuba. Ngase ngibona ukuthi ke nakho sebe abantu abathi bacela ukukhululwa bengayenzi lento ngokuntshontsha ngoba ngazi ukuthi manje kuyenza ngokuntshontsha kona ukubagqilazayo. But nikumukele kanjani into efana nalo mhlawumbe inkomfa ikumukele kanjani nanokuthi ke yingani nize nabo niba involve ezintweni ezisuke ezifana nalezi. Ntokozo uma ngabe sibheka udaba lwe-HIV and AIDS ukuze sikwazi ukuthi sifinyelele kubona ngempela abantu aba-affected kuze kwasiphoqa ukuthi sibuke ukuthi imiphi imkhakha noma imaphi ama-sectors kwi-society okubonakala ukuthi abuseka kalula. Uyabona-ke ukhuluma lana ngabantu abasebenza noma okuyona abasebenzayo abadayisa emgwaqweni. Siyabona ukuthi baya-abuseka ngendlela elula ngoba uma ngabe kunomthetho othi ku-illegal ukudayisa kusho ukuthi noma ngabe ubani omunye uzofika nje aba-abuse abakwazi ukunegotiate ukuthi bafuna ukusebenza kanjani abakwazi ukunegotiate ukuthi cha awukwazi wena ukungiphatha ngalendlela awukwazi ukwenza ngalendlela asenze ngalendlela and uma ungakwenzi lokho ahambe ayokureport emaphoyiseni ngoba kuyaziwa ukuthi lento ayenzayo ayikho emthethweni. So sikubona ke lokho kuyinto egcina igqugquzela ukuthi i-infection noma ukugula kwabantu kwande noma ukuthelelana kuqhubeke ngoba abakwazi ukuthi athi umuntu cha nali ijazi likamkhwenyana asilisebenzise ukuze ngikwazi ukuthi kuvikeleke. So sibona ke ukuthi uma ngabe belinikezwa lelo thuba kuzosiza thina eMnyangweni wezeMpilo kakhulukazi ukuthi nama infections ehle so that nabo bakwazi ukuthi bayinikele. Maningi ama sectors amanye esikhuluma ngawo bakhona ama sectors LGBTQI+ nabo amanye ama sectors esithi siyafuna ukwavikela ukuze sikwazi ukuthi sehlise i-infection rate. So bathena beyikhuluma i-conference yakwamukela ngezandla ezimhlophe so that kwaziwe angiphela enye umsebenzi walenkomfa ukwehlisa ama infections. So kuyaye kubukwe ukuthi yiphi indlela engenziwa ukuze i-infection noma ukuthelelana kwesifo sengculaza kwehle. So enye ke indlela le ebonakala kwinkomfa ukuthi ingasiza ukuya phambili. Ngibona
ngibona insizwa zilishaya ihlombe kodwa iningi beyishona phansi zilishaye ngaphansi kweyihlalo lapha ngoba ziyajabula insizwa ukuthi lento le isizothi ukuthi zikhululeke Sishaye sonke ihlombe. Nalishaya najabula ngibona insizwa kakhulu kodwa kushuthi bengihleli nezinsizwa nathi alishayele eceleni nje pha ngapha eceleni ngoba phela lento yitoho bakwethu uze wathi omunye wodadewethu ebesinaye lapha na uthi abanye bakwazi ukusebenza ngemlomo yabo ngithi wena uspokesperson nje usebenzisa umlomo wakho nawe uyakhuluma uyahola abanye izandla basebenza ngezandla waqhubeka ke sechaza ngasikwazi ukusho emoyeni ukuthi abanye basebenza kanjani ikakhulukazi ngoba khona ingane absolutely uyonela lapha ePietermaritzburg sawubona yonelu Yebo njani? siyaphila yonela Usashi bengicela ukubuza ngala ubucela ukubuza ukuthini mntanami bengicela ukubuza la dokotela umkade izelwe yenziwe ilamba phansi ayikhula ikwazi ukukhula ibe emkethweni ingane mayikhula yenziwa ilamba phantsha izokhula ibe right izelwe yenziwa ilamba phantsha iziyakwazi ukukhula ibe normally sho njalo ilo umbuzo yebo absolutely uzowulalela emsakazweni yebo ngiyabonga absolutely ayike injalo nje indaba yeah awusakwazi ukuphinda ukubuza uzwa hayi lo mbuzo mina ufaka nolamba phanja ndilamba phanja lapha ngathi ngiyafunda ngaqoshwa ngingakafiki olamba Alright no ngicabanga ukuthi udadewethu futhi naye ubuyela kulethe ngisho ekuqaleni kodwa asisho ukuthi ama circumstances noma ukuzalwa kwengane nengane akufani kuye kuye ngokuthi ngesikhathi kwenzeke lokho noma ku-implementwa yona kwenzeke kanjani ingane uma izalo ngiyamuzwa ukuthi engathi mhlawumbe ikhona inkinga abe nayo mhlambe enganeni yakhe so worried mhlambe angithi sizothatha ukhabazela ukhona ukhabazela ukhabazela umuntu wethu futhi ke usuke seyithathe kudala inombolo sithi sisho nje ebeseyithathile sizomthinta udadewethu simhlanganise nodokotela abazokwazi ukuthi bam-advise bese ngiyamkhumbuza ukuthi hayi angiyena udokotela absolutely ukuthi ubuke kusabudokotela sokusho sekufuna lento ngikufundele iyasondela angazi ke leminyaka u8 ke bathi bayifunda mabefeyila kuthiwa igcine u8 cha ngale kokuchitha isikhathi ngqongqoshe ngizocela ukuthi siye lapha eMdletsheni njengamanje ukuze sikwazi ukuthi ke ngoba siyazi ukuthi inkomfa njoba ila ifaka bonke o civil society ifake yonke into ukhona ke umfowethu lapha ya uPatrick Mdletshhe ubusumintroduce kahle wathi ngike ngaxoxa ke nalensizwa emapassage angazi noma izongikhumbulana ngayitshela ukuthi ngiyayimema komnye umcimbi ngomgqibelo yathi hayi ungabongithinta nje makumgqibelo mina ngithintwa ngomgqibelo ngisuke ngikhothela into zami ngomgqibelo ethi hayi impela mawusekumgqibelo usuke sebenza enzima kodwa ke awusitshela ukuthi ke ubani wakabani uPatrick Mdletshhe insizwa idabuka le eMdletsheni ngiye ngithi ngumdletshe waseMdletsheni le ehluhluwe kwelaseMdletsheni suka madoda phela wathi ngithathe ngithi ugiya kancane phela indawo zangakithi zonke lezo absolutely and indawo yaseMdletsheni ngiyazi kakhulu lapha yagudla indawo enkulu kakhulu enkulu kakhulu lapha ngizocela isitshontshele nangusizwe Ndlovu abe ugcina emoyeni sizwe Ndlovu semoyeni sawubona usemeweni sikhona gatsheni wena unjani ndikhona ngivela emsakazweni inyanda FM ukhuluma ngendaba ye-national insurance health bill mhlambe noma ngichazela kabanzi ukuthi izosebenza kanjani okay ziyosithola ithuba sikuchazele ngayo ke gatsheni ulalele emoyeni okay thank you very much ngizocela singene lapha ya kubaba uMdletshe bese siyabuya ke siza ngqongqoshe la ngasekugcineni bese usishayela nayo national health bill akhuluma ngayo mfowethu but ke ubusasibeka ke sithombe ngabe ubani kodwa ke ngokusebenza wenzani ngiyazi ukuthi unento eziningi ezikhantelene ube udokotela ube uziningi nje izinto ozenzayo but ke awusibethe yini oyenzayo ngokusebenza nanokuthi civil society le ungena kanjani kuyona ngokusebenza I'm a head of community programs eCaprisa which is a research institution elapha na
eNyuvesi yaKwaZulu-Natal. Okay. Ngiphinde ke ngibe uDeputy General Secretary we-Treatment Action Campaign engenye inhlangano zomphakathi ezagwayembela ukuthi kube khona i-treatment eSouth Africa. Okay. So ke okukhulu kakhulu ke I'm the provincial chairperson we-Civil Society and the co-chairperson we-AIDS Council KwaZulu-Natal. Umama upremier wethu uNomsadube uyena ke o-chair, then I'm the co-chair in the AIDS Council. Hayi ke ngixoxa nawe bekungathi unakho futhi nokwazi ukulapha yiko ngithi udokotela kodwa ke ngiyazi udokotela wangapha ngakithi mase sifika lapho sosincindisa lapha sijabule sigxume sibheke phezulu engathi akafuni umsimbazi ungena kakhulu akayifuni uyingena kodwa ke mina ngiyayiphila into yakhe ayiphila wena mase sifika bethi bamba lapha wena ukhotha khona uzofika lapha bekulalela abantu emsebenzini ezothi sanibona bethi yebo bonke. Okay, ngokwakho kubona ke ingqungquthela esifana nale isiza ngani ikakhulukazi emkhakheni enikuwona? Sibuya kude Ntokozo, sibuya kude ndifuthi indlela esisakumele isihambe iseyinde kakhulu. Sibuya la esikhathini khona i-HIV beyidlalubi yabulala abantu abaningi kakhulu eSouth Africa. Absolutely. Singenayo i-treatment kodwa ke since sasilokhu saqala ukufaka abantu kule treatment program kusukela ngo-2004 ngo-August kuze kube manje baningi kakhulu ke abantu asithe sabancedisa. So lezi inkomfa ke ziyancedisa ukuthi ke sibheke njoba kade esho uNgqongqoshe ukuthi ke sibheke ibanga sesilihambile nokuthi ke mhlambe imapha amasu namaqhinga amasha singawasebenzisa ukuvikela abantu ukuthi bengatholi sebethole ukuthi bethole igciwane lesandulela ngculazi nengculazi uqobo kanye ke no partner wayo i-TB. Okay. So indlela ke esithe sayisebenzisa mhlambe zisebenzela kodwa kusekuningi kusamele ukuthi sikwenze okuthusayo ke nokuyizona izinto esingizwa ngithi iseyindlela esazoyihamba. Yes. Mawubuka kakhulukazi ingane zamantombazana lapha ezineminyaka u15 kuya lapha na 24 ibona abantu abathe basulela kakhulu ngesandulela ngculazi njoba kade esho futhi uNgqongqoshe ekuqaleni ubaba uSandile. Absolutely. Tell us. Ubaba Buthelezi, yes. Ukuthi eSouth Africa sinaba at least ngesonto bangaphezulu ka1300 abantu abasasulelekayo ikakhulukazi ingane zamantombazana. Yes. Bese kuthi iTheku ke iKwaZulu-Natal nayo iyayithathela lapha na ko 600 wabantu ngesonto. Then mawuza mawubuka iKZN mawuza ukuthi kahle kahle kuphi HIV KZN HIV ila eThekwini. Iziningi ke izinto ezidala lokho. One of that population eningi yala iKZN ila eThekwini. So abanye abantu beza la eThekwini ngenxa ukuthi basuke bezofuna umsebenzi. Yezinye ke lezo zezinto nokungalingani ke kwabantu besilisa nabesifazana kungezinye zezinto ezizingqinamba abesilisa nabesifazana abantu besifazane basathatheleke phansi noma ngabe kuthiwa uhulumeni uyazama kodwa ungalingani ngokobulili kusekuphezulu kakhulu esicama ukuthi ikhona ke lokho kwenza izingane eziningi zamantombazana zigcine vulnerable. Ngo2016 inkomfa yayikhona la khona lapha eICC kunenye islide esake sapresenta uProf Slim Karim Abdul lapha la khona wayeveza ngokusobala ukuthi ubani oinfect abani. Leso slide leso ezinye zezinto ezakhulunywa ukuthi mhlambe fanele ukuthi ke sibhekisise ukuthi iziphi izinto efanele sizenze ukuze shintshe ukusuleleka kweingane zamantombazana. Mhlambe ke ibuyele emuva kulento athi show uNgqongqoshe ukuthi kungenzeka kuba ama messages wethu awafiki ngendlela okanye abantu abasebancane aba associate neHIV because abakaze bebona ukuthi how brutal HIV can be. Thina nje esayibona iHIV ikuphephezela isinwele ukuzacisa bona abakaze bayibona lento so aba associate ezinye ke lezi zama challenges esaqhubeka siyibona kodwa ke leNgqungquthela le esikuyona njengamanje iyasiza ke ukuthi ke sicobelelane bese sibheka ukuthi what are the biomedical interventions esingawenza noma mhlambe akhona like right now nje siya sakhuluma ngezinto zama vaccine development ukuthi are we winning sikuphi nendawo ibheke iphinto then bese also futhi saphinde sabheka ukuthi iziphi ke ezinye izinto ezinhle esingathi sifunde kwamanye ama province mhlambe singathi nathi masi implement njengoKwaZulu-Natal izinto ukuze sikwazi ukuthi sivimbe ubhebhetheko wasandulela ngculazi nengculazi uqobo. I-message ongayidlulisa kumuntu ongafikanga la engqungqutheleni imiphi message enitholile nokuthi yipi message esibheke semphakathini njengamanje?
I-message ithi asikakawini kodwa ke sisegxathini lokugcina we are in a last mile to end HIV by 2030 lokho ukuze sifike siqede ingculazi ngo-2030 lo kuzoba umbhidlango wethu sonke okuhlanganisa eqhulwini uhulumeni bese kuhlanganisa izinhlangano zomphakathi osomabhizinisi nabo bonke abanye abambandekanyayo ukwenza sure ukuthi le last mile siyashintsha indlela kade senza ngayo izinto sizenze kangcono but into eseqhulwini kunazo zonke ukwenza sure ukuthi siyahlisa ukusuleleka ngesivinini kwabantu besifazana abasebancane HIV amadoda ke fanele ukuthi ayibambe iqine amadoda fanele ayibambe iqine ngoba lento iphinde izoquestiona indlela umphakathi yethu engakhona noma ingane zethu esikhulisa ngakhona into ithi nathina amadoda siyamithisa okanye siyazalisa bese siyashiya singabibikho ingane hayi ngoba necessarily suyidinga imali kodwa ingane idinga uthando idinga isikhathi kuthina njengamadoda so omama baningi ke bayithola besenkingeni yokuthi bakhulisa ingane ngabodwana then egcineni bese uthola ukuthi isimo sempilo ekhaya singabi ngendlela engakhona ukufaka imali kwakho akwanele but ingane zidinga uthando lakho bese sithi thina ke uhulumeni okwenzile konke okusemandleni kuyena one part of that ukumsebenzi kahulumeni futhi esohlala sikudimanda ngaso sonke isikhathi ukuthi uhulumeni enze sure ukuthi there is enough treatment kuma health facilities silitholo usizo lokunyangwa uma siya kuma health facilities bese kuba umsebenzi wethu thina ke malungu omphakathi ukuthi uma uhulumeni sesinikeza treatment asithathe phela ngendlela ukuze egcineni mase sithi u is equal u kushuthi if it's undetected then is untransmittable kushuthi masingayitholi ingculazi emzimbeni wakho then ngeke uzukwazi ukuyidlulisa ngoba vele isuku sidodobalisiwe siphansi kakhulu then ngeke uzukwazi ukuthi usuleleke kodwa ke laba bathatha treatment afanele benze sure ukuthi bathatha treatment yabo ngendlela ngaso sonke isikhathi njengoba kuma health facilities bahlale besho ukuthi umuntu akenze ngayiphi indlela then okugcina kube into ethi baningi kakhulu abantu abakwi treatment program ngo2017 sibale ukuthi sina 1 million wabantu abakwi treatment program abaneminyaka ewu50 and above lokho kuchaza ukuthi linyuka ngesivinini ezabantu bephila isikhathi eside linyuka ngesivinini izinga labantu abakhulayo abane HIV lokho kuchaza ukuthi ke ngqongqoshe ezinye zezinto efanele sibhekile lezi ukuthi yini esiyenzayo about this aging population of people living with HIV in South Africa one of that siyazi ukuthi njengoba sikhula nje siba nemzimba kube ne treatment enye umuntu azogcina sayidla ngaba i treatment ye hypertension ngaba i treatment yezifo ezimelene nenhliziyo kungaba mhlambe ezinye ke zezifo nje oshukela kanjalo so ugcina siningi kakhulu i treatment abantu abayithathayo bese ugcina abantu bebe ne treatment fatigue bese kuba khona ke nokukhathala komqondo abantu abaningi ke siyabona manje bayashona abanye abantu abaphila nasandulela ngculazi because baya defaulta kwi treatment we are aware of that ba defaulta bayithatha treatment ngendlela ngoba abazi ukuthi fanele bencediswe ubani njengami nje mangase kuthiwa manje ngiyayeka ukuthatha treatment umhlaba wonke umhlaba ngeke ngize ngisho ngithi KwaZulu-Natali ngoba ngithi South Africa because ngazi umhlaba umhlaba wonke ubothi wena kade uyishoshovu kangaka usuyeka i treatment then ugcina uyashona so kunaleso stigma but ke i stigma esihlangabezana naso njengamanje sicwasa thina so ukuyicwasa kwethu ikhona ke okwenza egcineni ukuthi singagcina singatholanga usizo ukuthi ngisho ukuthi yazi nginenkinga la egcina sifela ngaphakathi egcina umuntu defaulta aphele kanjalo egcina simbona segula bese yashona so yezinye zezinkinga lezi esisenazo hey kuyasho ukuthi ukhuluma isishoshovu njengamanje weza nje angavela lithathe lonke uhlelo lukaNgqongqoshe bekusephezulu cha siyabonga kakhulu njengamanje sizothanda ukuthi ke sisebenzele ithuba sihambe siye lapha endaweni yasemtubatuba sizokwazi ukuthi sithole kuzobe kwenzakala kodwa ngaphambi sibheke khona Ngqongqoshe bengizocela ukuthi mhlambe uNgqongqoshe ake sibeke futhi esithombeni ngoba ngizothi le weekend ibhizi kakhulu kaNgqongqoshe uzobe hambele eScott aphinda hambele nasendaweni yase Lady Smith ngizwile kuthiwa siya lapha na eGeza Sport Ground ku Ward 5 ngomgqibelo siya lapha eMlilweni Sport Ground eLady Smith ngesonto ngiyazi ukuthi abantu lokube sidimandile lesibhedlela sakho njengoba usuzwithi no national uthi uyasifuna lesibhedlela kwenzakalani lapha ngeweekend Ngqongqoshe no asiqale ngale ye-NHI usukhohliwe khona umbuzo obubuziwe bengenza ukuthi kodwa ungawushaya nawe bengenza ukuthi uthathe ngale okay no kulena ke
yesibhedlela kubantu njengoba ushilo sineyinhlelo ezisihambisa emphakathini and iy'nhlelo lezi zisimikisa iprovince yonke yaKwaZulu-Natal. Siyahamba ke ngomgqibelo siyobe sinaso isibhedlela kubantu ama-services onke azobe khona odokotela bazobe bekhona odokotela abamehlo odokotela wamazinyo nayo yonke inhlobo kanesi nodokotela oyicabangayo. So siyabacela ke abantu basesikhothi ukuthi baphume ngomgqibelo ngey'nkani bafike bonke and then ngesonto sizobe semnambithi bafike nakhona bazokwazi ukuthi bazothola usizo abalidingayo. Uma ufika lapha usuku ungazokhokha ne-queue futhi ayivamile ukuthi beyinde kakhulu noma beba baningi abantu kodwa i-queue iyashesha. Uyakwazi ukuthi ugcine uthole ke usizo oludingayo. Yebo, ngezwe kuthiwa sobe singahambi nje sodwa ukhona noJumbo lapha bazobe khona noKhuzane kuzobe kumnandi nje abantu abafike ngobuningi babo. Weekend nje lesi yakuyona izocishe ifane ne-weekend kaDurban July impela. Ngithina kuyobe kuyi-weekend yobumnandi yonke. Umnandi ngomgqibelo, ubumnandi ngesonto. uJumbo uzobe khona ngomgqibelo, uKhuzane abe khona ngesonto. Sobe siyibambe naye lapha nasithi umshado akulona ijele. Absolutely. Cha, ngiyazi ukuthi futhi ke njengoba bese ngishilo uNgqongqoshe ukuthi ngeviki elizayo landelayo leli ya sizobe silapha ya impela eDondotha. Kodwa ke awuqala ungiphi uNHI ngaphambi besingene eDondotha. Yes, uNHI ke umfowethu bebuza ukuthi yini uNHI futhi kuzosiza kanjani. Ngiyajabula nje ukuthi uphinde wasikhumbuza ukuthi silukhulume lolu daba. Udaba lolu bese silukhuluma iminyakana impela kwiprovince kaZulu-Natal. iNHI iyinqola esiletha ngayo emphakathini udaba esilubiza ngokuthi universal access to health. Now iNHI bill ke izosiza ekutheni abantu bonke bakwazi ukuthola ukusizakala ngokwezempilo noma ngabe unemali noma ngabe akanamali. Wonke umuntu akwazi ukuthola usizo lwezempilo even lokhu oluspecialized okusho ukuthi lo dokotela abafundile kakhulu noma lweyingcwepheshi lungabukwa ekutheni wena unamalini noma unayo imali. iNHI bill izosiza ukuthi i-access yezempilo wonke umuntu akwazi ukuthi angene esibhedlela noma isiphi uma ngabe edinga usizo akwazi ukuthi iyasizakala. Uyabona ke right now Ntokozo kuyenzeka ukuthi kube khona abantu athi umuntu uzokwazi ukuthi aphile yena impilo ende kunami ngoba yena nemali ekwazi ukukhokhela odokotela ekwazi ukukhokhela imithi. Sithi thina kufanele kube njalo. Impilo yomuntu ayinayo iprice. Sonke siyakufisa ukuphila, sonke siyakufuna ukuphila futhi sonke kufuna siphile ngendlela efanayo. So uhulumeni ke uyangenelela ngalokho ukuthi cha akube khona phela indlela yokuthi sonke siphile ngendlela efanayo. Siyazi ukuthi bakhona ke abantu abakwi-private sector abangakujabuleli kakhulukazi abantu abantu abanama-medical aid, abantu aba-owner ama-medical aid. Ngoba phela ngesikhathi mina ngikhokha inyanga nenyanga ngikhokhela i-medical aid akusho ukuthi phela ngiyayisebenzisa every month, but bona benza imali eningi kakhulu ngalokho. So bayabona ukuthi uma ngabe kungena i-NHI izobe silinganisa sonke laba abangenayo i-medical aid nalaba abanayo i-medical aid. Bathi ke uma ngabe beba nenkinga noma uma befuna ukuraiser inkinga nge-NHI bill noma i-NHI yona qobo bathi cha izibhedlela zikahulumeni zinenkinga. Iqiniso ukuthi uCovid usikhombisile ukuthi ama-experts noma odokotela nezingcwepheshi zodokotela zila kahulumeni ngoba ilapho abantu ngempela akade besurvive khona. So kubalekile ke ukuthi sikwazi ukuthola i-resource noma sikwazi ukuthola imali ezanele ukuze wonke umuntu akwazi ukuthi athole treatment ene standard esifanayo. Kwezinye izikhathi uma ngabe sidedela le ndaba singayilungisi yokusebenza kwezibhedlela eziprivate nezibhedlela zikahulumeni uyayugcine uma uya kwi-private sector ukhokhele nje ukuthi ulele sibhedlela kune TV. Yebo kuyenzeka izibhedlela zikahulumeni ukuthi iTV singabi nayo kodwa abantu okuyibona balaphayo bakhona kahulumeni. Into enhle futhi ngohulumeni ukuthi uzofika ubone udokotela uMaphisi aphinda afike udokotela uMaphisi ehamba nabanye odokotela ababili abathathu ugcina usindile because bayakwazi ukuthi baxoxe bakwazi ukuthi bashare ama experiences. Kanti uma ukule izibhedlela lezi ezinye ubonwa nje ulodokotela okuletha esibhedlela kuphela
akekho omunye so siyafuna ukuyistandardize indlela umuntu ane access ngayo kwezempilo so i-NHI bill isiza ke noma izobe isisenzela ukuthi sikwazi ukuthi si-implemente i-NHI eSouth Africa kade yayikhulunywa Ntokozo sesifikile isikhathi sokuthi ayi-implement isikhathi sesifikile ke ngempela sithathele isithuba ke sigijime ngejuwane sibheke eDondotha hayi ke ngezwe kuthiwa insizwa bayishala lapha eDondotha bangishaya eDondotha siyazi ke bakuthi lapha eDondotha ziyabuya ngeviki elizayo lomhla ka30 kodwa lilonke nje iviki izobe ibuya sinosotobekela osuka kuSiyabonga Sangweni Foundation ngizoqala nje ucela usicela usibele kanti kafishane iyini Siyabonga Foundation asibonga mfowethu Maphisa siqale ngokubingelela umhlonishwa uNgqongqoshe la seduze kwami as well as lama guest abo chief director former chief director absolutely se-DG manje lapha kwa national nohlalo we civil society again cha Siyabonga Sangweni Foundation iyinhlangano yentsha engenza izuzo kodwa efisa kakhulu ukuthi isebenzisane nohulumeni ukuthuthukisa abantwana basemakhaya nomphakathi jikelele nje njengoba ulukhuzwile even nama guest la ayasho ukuthi uhulumeni akakwazi ukwenza yonke into ngayedwa kumele kubanjiswane private sector yo civil society kanjalo wena ke mhlawumbe ubatshela abantu wena ubani ke uhlobene kanjani nalo Siyabonga Sangweni cha nami ngumfana wendawo wangapha lapha Oshokhonto eDondotha absolutely mina ke ekhaya kuseyitendeni bayazi abantu bangale emakhaya siphethwe inkosi eyodwa mina noNsimbi inkosi yakwaMthetho lapho impela kwakhula khona ilembe leqala amanye amali suka hayi ilembe nami lakhulula ngasekhaya kodwa ke yafana lento kaMandela mawupheshe yabethi do you know Mandela yes, he's my neighbor. He's my neighbor. He stays in KZN. He stays in Eastern Cape. So very close. Very close. Don't throw away. Kodwa ke injalo lento sonke siyafuna lo mshini. But siyezwa kuthiwa ngeviki elizayo izobe iphenduka lapha kubheke awusithatha usibeke kwenzakalana eDondotha ngeviki elizayo. Yebo mfowethu Maphisa kahle next week kuyobe sekushisa kakhulu umqiqo uyaqala kusasa siqala nje ngendlela ezimbili uhlelo lokuqala ilolu lwama unemployed graduates ne youth ke le ebhizi kuma business sicele uNgqongqoshe noma usekela Ngqongqoshe responsible for DTI ukuthi ehle neMnyango noma nama entities eMnyango yakhe yonke sikwazi ukuthi silekelele iyouth yalapha yana eMfolozi eqhamuka kumawadi awu13 so sobe sinaleyo program kusukela ekseni sikwazi ukuthi intsha sikhombise amathuba ahlukahlukene but also siphinde si-expose to izinto ze-technology ngoba impilo manje sekunzimanyana ukuthi uyiphile kalula uma ungakwazi ukuthi usebenzise ama-gadget ungazi ukuthi internet ungena kanjani uchofoze kanjani so ithuba-ke leli ukuthi zonke lezi zinto befundiseke kuzona uma siqeda ngalo mcimbi-ke ozobe usemini sophinde samukele iy'ngane ezingo-under 13 ey'qhamuka again emfolozi kumawadi akhona ezo-100 esizobe sihlezi nazo for 3 days kwi-camp with a professional coach like abo-Teko Modisa abo-Sandile Ndlovu nayo uNsimbi nomfowabo uThami beyicija lezi ngane amakhonazo ukuze sikwazi ukuthi njengoba uhulumeni naye komunye umkhankaso we-Child Protection Week nathi sithi cha iy'ngane lezi sibona nje zinamathalente asiyiqoqe sizenzele ikempu zifundiswe but at the same time sibe siyi-protect-a kukuhlukunyezwa engaba expose kuzona uma isemakhaya Fast-forward-ke manje ukushaya isikhathi uma siyaphambili-ke sobe sesiba nomunye umcimbi futhi ozoqala ngoLwesithathu uLwesithathu next week sobe sinamanye ama-games athatha iy'kole futhi zasemfolozi eziwu-32 ku-netball naku-football under 13 bese kuthi-ke ngolwesine again iy'kole futhi ama-teams awu-32 u-high school uFriday wakhona bese siba-ke nalo mcimbi omkhulu
osucishe wangena kwaNational wesibhedlela. Oloba untshontshile kaNational. Angifuni ukusho njalo. Kodwa ngibona ngathi bayawuthanda ngoba bathi nabo impela banaso isibhedlela sikaNational. So besedondotha ke sinema bonke abantu basedondotha ukuthi befike nabo bezo accessa into yesibhedlela kubantu. This time ngolesihlanu mhla ka-30 eMbude Primary School. So this time sithe mamu MEC ukuyishintsha kancane iprogram uzothi uze esibhedlela la sibe sibeka u-big screen bama movie. So ningeza njengemndeni nithola ama services esibhedlela uma niqeda lapho nivula ipicnic nanke umculo nanke yama movie. Then ngesabatha umhla ka-1 July siqwala intaba sikhuthaze imndeni yonke ekhona ngaphansi kwasedondotha ukuthi ayicompete njengemndeni sasesibeke inkomo eziprize inkomo ethi Musa wena ukuthi imndeni ke ezoze participate uwine siyobanikeza leyo nkomo. Kunama activities kamanye afaka rural cycling ubuke nje idondotha uhamba ngebhayisikile uphinde futhi izikole zakhona zendawo ngoba into yabantu basemakhaya lezi sifuna ukukhipha lokho ukucabanga noma imentality ethi izinto ezinhle zenzeka la koMabhida zenzeka ko-Oval zenzeka ko-Cape Town njengoba kuya i-World Cup ye-netball ey'nsukwini ey'ngaki le Cape Town. Lokhu sifuna ukuthi abantu basemakhaya nabo beyibone bebalulekile bese kuthi ngesonto-ke siyavala lapho sekuwupholo vuthondaba siletha ama-legends ayidlala nosiya umphakathi nje siya-entertainer ngento ye-football ne-sport in general. Ngiyathenga ukuthi abantu bazuleke emakhaya uzobe konakele edondotha lonke iviki. Sasibonge kakhulu ngiyayijabulela kakhulu Ntokozo nawe Thami le concept yokusebenza kaSiyabonga and ngicabanga ukuthi kufuna usidlulisele ukubonga kwethu nokubambisana ngoba uyabona uma iqala usithathile isibhedlela kodwa une concept yokusebenza nomphakathi akagcinanga kodwa ekuthena akasebenze ngebhola uyayicabanga ukuthi yiphi enye indlela yokuthi umphakathi wonke ubenefit. So siyajabulela kakhulu lokho and ngiyacabanga ukuthi umphakathi uzophuma siyawucela ukuthi umphakathi uphume ngalola suku ngoba ama services azobe khona ama services aqhamuka ka-national kuzwelonke azobe khona umphakathi ke uhulumeni uza kuwona umphakathi asiwasebenzise lawa mathuba uma ngabe esefikile kuthina. I-message nje yokugcina engifisayo ukuyidlulisa ukuthi labo bantu abanye phakathi kwethu abakwi-treatment abaphuza imishanguzo noma ngabe yani ungayimishwanguzo yesifo sikashukela umshanguzo yesifo se-BP umshanguzo wesifo se-hypertension yama-ARVs ungawuyeki umshanguzo ngoba iyona nto esisizayo ukuthi impilo yethu yande impilo yethu iqhubeke iphile ibe ngconywana. It changes indlela esiphila ngayo i-quality of life esiyiphilayo. Siyafisa ukugcizelela nakulabo abakwi-treatment ye-ARV ukuthi abaqhubeke nokuthatha imishanguzo yabo uma ngabe umuntu ebona ukuthi unenkinga yokuthi akakwazi ukudla ekhaya therefore akakwazi ukuthatha imithi ngahamba emtholampilo ayoyichaza so bese sikwazi ukuthi njengohulumeni sibone ukuthi sisizana kanjani but siyafisa ukugcizelela ukuthi imishanguzo right now iyona nto noma iyona solution esinayo. Akufanele kube khona abantu abaluza impilo zabo emhlabeni Ntokozo manje ngenxa yokuthi umuntu unesifo se-AIDS noma unegciwane le-HIV ngoba asekhona amaphilisi. Hayi amaphilisi ayiqedayo siyakuvuma lokho kodwa amaphilisi ayithithibalisayo nayidambisayo enza ukuthi ugcina ukwazi ukuphila njengawo wonke umuntu. Asikho isidingo sokuthi umuntu anqene ukuphuza amaphilisi. Asikho isidingo sokuthi umuntu athi hayi abantu bazothini ngoba akekho umuntu obuza omunye. Yabona nje sihleli lana sibaningi kangaka wonke umuntu unephilisi lakhe aliphuzayo. Akekho kodwa nenkinga yalokho futhi akekho hambe ememezela. So siyacela abantu bakithi abahlale ngokuphuza
amaphilisi abo kubalulekile ukwenza ukuthi impilo yakho yande, impilo yakho ibe ngcono. Akukho umuntu esikhathini samanje okufuna adlule emhlabeni ngokuthi unesifo se-HIV noma isifo se-AIDS. So kubalulekile ke ngempela ukuthi siphathe medication. Labo abadinga support sixoxe emakhaya. Ukhona umuntu oyedwa ongakwazi ukuthi umxoxise umchazele ukuthi nasi isimo engibhekene naso kube uyena okusupportayo, but akufanele kube khona abantu abacwaswayo ngaleso simo. Nalaba ke esithi sebeyekile ukuphuza amaphilisi sithi ababuye, siyaba welcome back. Sinalo uhlelo lokubamukela back into the system ngoba siyafisa ukuthi abantu baphile, siyafisa ukuthi abantu baphile impilo engcono. Siyazi ukuthi ngesikhathi se-COVID-19 kukhona ababa ney'nkinga ukuthi for different reasons umuntu agcine phuzi amaphilisi akhe ngendlela eright. Sesidlulileke ku-COVID-19 manje, asiqhubeke nokuphuza amaphilisi. Siyazi futhi ukuthi kunane concept ekhona ebizwa ngokuthi i-medication holiday. Athi umuntu hayi ngisaphumulile ukuphuza amaphilisi, hayi amaphilisi ngisawamisile kancane sengikhathele wona. Awukwazi ukukhathala ngempilo yakho. Impilo isezandleni zakho, uhulumeni usiza ukuthi sikwazi ukuthi siphile impilo engcono. Ayinizwile ke ukuthi emakhaya kuthiwa khumbula ekhaya buya musu ukhamba sihlale ndawonye ke ngibathathe ke labo ogcina lapha kwi-Facebook page yethu uNonjabulo Nxele uthi Danko siyabonga kuyisebenza ezempilo eRichmond Hospital kuzothi uThabo Dladla uthi siyabonga kusekhumalo osebenza ehlengisizwe seHC sikhumbuzo Jali uthi ngicela ukumbonga esaphila uSister Ndwalane usebenza phike usebenza kahle kakhulu uSister Ndwalane akaba ngesasho engathi ulapha ya kwa eClinic yaseNdaleni eRichmond. Iyangena ke eRichmond namhlanje ulindiwe Thindwa uthi ke kuDr Simelane awu nabo odokotela bakaSimelane bakhona. Uthi nawe uyasondela lento ngqongqoshe. Uthi ulapha esibhedlela inhlelejuba ophongolo. uNosihle Mhlongo uthi kuSemsomi kanye noSemenzi noSister Khosi elindelane eClinic bayawenza umsebenzi wabo. Siyababonga kakhulu abasebenzi boMnyango wezeMpilo kulolu hlelo. Asivalelise sithi kulungela ke bye.